Yabona nje uma nivotela uShabalala kulolu khetho olizayo. Ngizokwenza sure ukuthi umuzi nomuzi une-washing machine. Hayi boy. Ngiphinde nginakhele izindlu zomxhaso eyisezingeni umuntu nomuntu uzoba nomxhaso wakhe oyisitezi. Hayi lento enaniyakhele umfeka. Bekusithole isikhundla. Uyazi uShabalala uyaganga. Uma ngicabanga ukuthi uzodla lesi sikhundla lesi kwesami isikhathi eside kangaka. Hayi uyaganga. Uyakubona ngimhlazane ngifile over my dead body. Mina la ngizobe cancelela Ward 58 oze kubuye uJesu. Yini ungihlekayo? Hayi kusho ngeke usabuye. Ngeke usalithola lolu khetho mfethu. Ngisho phela ngoba uJesu ubuyile showe. Sabuya kabili in fact. Wabuye showe kwathiwa nangu-Jesu. Kade ngimbone workshop nami ekuseni. Isikini sengane kuyoze kube yini ngempela mfowethu nidlala umfeka. At least mfethu uyakwazi ukusinika ama-food parcel. Akuyona into esungahamba umemezela ngayo. Unikeza ama-food parcel abhedayo lento enoshukela ngako alishoni into ezophuza manje iti iphele ngoba naku sekwama-elections kade sonke lesikhathi ethule. Gogo, bengifuna ukusho ukuthi isekumoshakele la sengizonele gogo. Kanti wena? Yezwa. Ilento engihlalelayo 365 days a year ngiphiphana nendoda endala kanje ngenxa yaleli khansela leli. Unyaka ka-15 manje kade phethe. Yolanda, how many times must I tell you how to do your job? I always tell you I want things color coordinated and in the right sizes. You see, the colors, the numbers, as I've told you before. Yes, you know what? I quit. You can't quit. My man is counseling. So Counseling what? Community. He's called community counseling. Baba masibingelele baba. Yebo sawona. Ubani? Ubaba uyena ke phela osondelene kakhulu nekhansela ubaba Makhamisi. Yes. Awusho. Uma ufuna ukwenza i-protection order, ufuna ukwenzela nje umphakathi wonke i-protection order, ungayenza kanjani into enjalo? Uthe uyenzela bani i-protection order? Ngifuna ukuyenzela nje wonke amalungu omphakathi ngokugaxa ngenkunzi ye-protection order nje umphakathi wonke ungasondeli eduze kwami. Angani, basinele vele simotele. Ngasinanga ngemofight. Yini yona le service delivery la. Manje usugijima omorothi ngemali. Akuzona imali zethu lezi, akuzona imali ze-infrastructure. Yabona ke yona lezo sixabanisa ke lento osuyikhuluma manje.